Awanti hlupha wakho nje. Umcimbi ubiza malini igama. Hayi manje njengenze njani ngingazi. Wazi, wena uyaholweni sifasi. Yami noma ngaze ngicele sishuma. Hayi ngicabangi guys. Usazonzela umemulo jiki wona ufuna imali. Kodwa ungazi imali encane. Imali 300. yabona ukuthi ufuna leyo mali ukuyidakela njalo lapho nje wena. Awufuni itesile ngale mali. Ngifuna ukuthenga into zakuthoba. Hey mama ayikho leyo. Ngibukane lapho. Ngiyashangalela umkhonazi. Fana nalokho. Sengene bani wozwa izwela la nathembe ungathi wathi kuyalunga yini hayibo guys yini elungayo Kumele ngitephathe umuntu osesotena abantu kunjani hayi bongibonile hayi khona ngisho full video hayi ngiyibuka ngale nto isondela lapho le hayi ufuna ukwenza njani bona ipenda mhlanganiswa yini nependa ubonga ipenda yeke ibuza waphi ngicela ngihlukane baba yazi ngihlukane uhlule ngitshela ukuthi bekhulunyana kwijombo iqinile yathiwa yini engayithanda muhle ngathi muhle ngajehova utheni ngathini musa kaJehova yaphi utheni kujomba yini wayithanda lapha angiye sontweni ngizoperform indlela abaqala ngayo bonke babesebo on standby sebe on stage lento engajwayelekile abantu bajala uqala kuma wings bagena oh yes bona bavele nje baqhamuka sekuthini sekuthi ama wings umnika umqondo bana lapha yacabanga lento sekumele ngisho ngesingisi give it to me hayibo they appeared on stage they were standing in one line just like not just like other people who are just standing on the backstage and wings and then they came in waiting for they didn't wait to be cute and then they waited the straight line after that the curtains was just like they fell yabo la ma lift ngitshele ye ama liftana labo babephamisana sathi lift yase home team ikhohliwe leyo nto kusama lift babephamisana mfisi bekhombisana ukuthembana beyikhast oh yes they were trusting each other hence why they were just pointing hence why they were just jigging it's a big lift yes it was a big lifting they just like big lifting up the sky just because they are trusting each other as a team. Yes, working as a team. You have to trust each other and have one spirit, one unit. Together as one. You know when okay. I'm all theaters. I'm all theaters. Saying I shall pay I'm all theaters. They were just open airs. Yabo? They were just open airs and they were using lights, sunlight, natural Tiwa nana satqala ukushada awume hey ngulazi kama umshado ingculazi bongazi mawungabisela ngomshado ngikabisela nje ngengculazi kama ukunaroti Mombasa idress angizathiwa ndani idress le kodwa ngifake ngaphansi andikangile ngathulizi enza idress iskipa ngaxatsaphi vest emnyama there is a natural light like ilanga hence why they didn't want to perform like ilanga they used the sun but uchaze ngezulu audience ngathi uzamtranslate mina ngisho ngezulu yini bench in English bench they were sitting on the benches yeah on the benches guys bench they're sitting on the benches or ugqoke kahle ayibo thank you asoze manje ngayibona live lento guys ayibo mfethu bathuswa ifone inhle kodwa ayikho indlela ayibo live ayikho yinhle buke efonini yinhle okay there were no microphones they were using voices to project and
masks were used to describe. Masks were used to describe. Masks they were used to describe the current. And also actors projected voices loudly. Kustage engasisasicheke kanje. Isho ngisingisi aphi. Hini ntoni ufezosho ku stage bamsichekisa nje stage. Uze umuntu ole akuzi project. Hayi open air. Leyo mshini open air right. Kodwa babesitshekisa nje Open stage. air stage. And then to describe the male female is yes. Yes, yeah. Masks were guys masks were helping to describe if it's a male or a female who is acting on stage. Modern theaters. Oh, kulishushe ekhanda lakho. Yalishusha inhloko. Comfortable sitting and tired arrangements for care. Modern theater ngazi kanjani. Then ama middle ages it was to educate people with religion nama values. Hence they used ama Bible stories like they use artificial lighting in stages. Yeah, kodwa ubani ongithanda kangaka bekumele uzozongisiza la. Hence why they used Bible stories like Noah's Ark, and also lives of abazalwane. Uthi lapho ku grade 11 ozoyiphasa mntanami ngizokhulumela manje uthisha wami akuthathe ufundele la. Bozo. Wenza idrama no show. Ungazubuyelelani ba udokotela uzokhetha into engayisandawo. Udrama lapha. Yebo, isandawo ngepijama. Isitashi kafuthi uzongisiza ngisabusazana. Apho ngicela ipenda lami. Bo manje ubhala ngohwanga lo. Ubona mntana wenza idrama please. Ayikusheshile. Ayikusheshile ukhathale. Imani guys ngithe yini lena enye ama types of theaters. Ngicela niwasho guys angikwazi. Comedy. Nebuza ama types of theater. Comedy. Babuzile aphi? Bambuzile aphi ushilo. Ama types of theater noma Angichazanga lento kodwa ngimazi udeze ube ngibuza ngalokho kona. Kodwa nje ngavela ngayichazela ngaxoba Imana nakufunda inokho eclassini. Yes, usibuze usethi na bekumele ngabe study ngalokho bethu wathi bekumele ngabe study. Nini bethazazi uzawasimention imini lindani noma ngingane ufuna grade 11 yazi into eyibuzwa lana ngempela. uthini Iyazi ngempela. I-strategy Hayi tragedy. strategy comedy tragedy Historical and plays. historical plays. Campaigns drama. What's it drama mama? awusitshela So phasa ku paradise. Awungitshele ngejomba lapha mntanami. Awubona ngiqabela ijomba. uthi yes Ijomba uyazi ijomba. Ashuthi ngakho. Bafuna lento wayibona wena lapha kwi. Wena wayibona. Hayi ngenzeka samgamehla. Wait, Ngicela ungitshele ngejomba. Imana yayibona injombi ngani. Khona ijomba sekuwayibona. khuluma ngelokho nge-performance yena wenza Uzothi idrama ngana ichaze ngejombi ngitshele ngenye kade ingekho la. Kade ingekho kade ise-Cape Town. Okay. Ngeke indaba vele ngimbuze. Wena usubuze? Hayi bonga ngiyethu. Angazi ikhathalele. Mntanami sengizokwenza njani? sizophasa ngenxa yakho namhlanje Hayi kodwa tragedy. Tragedy. Well guys, ukhona no master of pronunciation? Comedy. Akekho. That's the thing that Ayekho nami ngithe. wena wenzeni I have my partner. No. Partner. What's happening? That's a partner. How face that ngizizwa. What's all partners? Kushuthi.
Wena umfuni Nami ngizothi khona Bhala nje qobela khona i-suggestion. Le khona nje la level eyodwa. So Emily wabhala iplay. Iplay. So babe oslina babebuzwa ngayo. Emily wayibanike ikhundla ukuthi wena wenza into kanje nenza. nami uRomeo ngimela ngithela nje uRomeo. uRomeo. Hayibo uJuliet. Uphethe into yokuqopha phezulu. Ngiqokani? Phela nizo-interview. Akhona amaqhawe. Cha. Bese wathi Uthiwa wena ke nje applyele Ngiyathola ngoba kusiza wena la. ke wena. Waseklabini. Waseklabini. ngicacile ke. Cacile. Usenza njani? Hayibo ngizoya nginje. Fana sesikhupha sini. We were there. We only Ngiyazwa Lalela. interview. Lalela ngiyakwazi ukuthi Emele wafika wabuza ini phela lapha because ngiyacabanga ukuthi thina sobuze le airport email ngoba Ayahluka. Now, to Romeo and Juliet is an example of. angifuni example Irolo sukunikwe uJuliet Uba wena uRomeo uJuliet uJuliet ubala untombazane. intombazane nje mina manje Tulithola nale dick. nizoyenzani leyo nto leyo? Nizoyenzani leyo nto? Ayicela la talent. No mawelele. I think in Kangazi. no asizucula thina yabo sizokwenza i-interview then sithethe ngelekhunjani ngale Uzonje Juliet unjani? Ubelina nje uJuliet. Makesithi sorry. Dansa ni choreograph. Njobe zobamba yedwa. Ubulindani? yes Anenzi nani? uRomeo. ulinda no yini Wey baba. composer Kodwa yani futhi hayi lento la Emily. Ngizwa Emily nakuyona. Hawo Emily. bese udaliwe Hayi. Kunini ngikuza ngophaqa bami? Kunini? Kunini usaqhubeka? Kunini? Unyongagu ngafiqa konke. Hawu kusumjwayela. Hawu nanti parrot. Wena uzothini ngeparrot? Usaphuma khona. Ngicela ukuthi sesizowenza interview akafuna ukufaka iskipa lesi. Ngeke ukwazi fana naso iskipa. Inwele nje azingathi umuntu no ngizokwenza likhona into Amabele ku-interview akekho umuntu oseke interview egqoke kanje. No stomach out. izoya Gqoka iskipa. Ave bezokwaqa kutheni. Ave bezokwaqa. uthola umsebenzi Ave bezokwaqa. Umlungu nje futhi akazwani kabi nebele. Liyashesha ukumenzakalisa. yadala chilani Akazwani nebele liyashesha ukumenzakalisa. Sasa siyaperforma eGoli. Safika siyaperforma amahubo. Awahle wena lesingatheli. Hlukana nendaba zabantu. nathanda izindaba zabantu Sesiqoke. Inkulumo zabantu. liyezi shirt ngizogqoka ishirt Uzenzani ibuko zami? Ngicela uyiyeke yawe ma aphiwe yasathi 3. We only had two choices, to survive or fight. Bokahle wena. Hawu imaki wena ngitshela ubuzo yabonake. sizohlanganisa umuzwe wena lapho La ubuzo aphi button gift. La gift button. nawo wangabeke lo amanzi waphuza lapho ngoba ngazi naphuza namanzi ngiyafuna Bakuzeni? amanzi ami baphuza amanzi Uzile nami eGrifted. EGrifted. sesha lapho klishe ukuthi njalo buza usheshe buza usheshe cricket Yo. yo Ukuthi nani button 10. hayibo U10. shana so dance Please. Uze uplana ne. Ema ufike usuyile bakubuza. Awungibabheda ke bese babanganinzi sometime. Ngabe ngifike ngenze ngadansa, ngisodansa kwesibili futhi. Hawu ugift. U10 wena eGrifted kanti. Hayibo angiyandi ngishilo. Okay ubuzwe nenye into. Roman theater. Hayibo. futhi ngiyeza no Japanese Uthama Roman zen. Hayi guys nakho.
Roman theater. Enza nama Rom. Wena Kuthiwani? ngoklisha wonke amatheatre nanobhale Friday. Amaroma. Hayi, angifuni utango zitengayazi. Wena waphuzwani Nangumlungu guys, angazi ufuna ukwenza nami. Hello. Hi. How are you? Want us to play a game? Yes, come on. Let's try. Guys, come on, please. Help the match, huh? Guys, come on, please. Guys, cunning like hell. Ngeke nje sihlulu abantu suzulu sihlangene. Ngiyacela nje ningifakele konke guys. Please. Naso. Osalu my friend. Push guys, push. Wait. Ngiyakungitshela ke lokho. Hawu, push. Hlangana so. Guys, come on, let's go. They are not commoning. Me is commoning right now. Zulu, ngicela ukuhlanganele la. What were you trying? Kota ngizonibonga ngani nathi mamazi Shagana that's okay. Yes. Push, guys. Push. Ngabe ngizonibonga ngani? Uthini? Ngoba nginayo into yokubonga. Kodwa nansi momoya. Usalele lamba. Amasha. Uthi nansi momoya sibawu. Welcome, guys. Ngibheke sebovu. Push on, guys. Hlangana Zulu. Nkosi sikeleli Afrika. Luphakanyiswa phondo lwayo Iswahili thandazo yethu. Why? Don't run away. You know, show me. You guys are stealing You know, our show land. me, okay? You want to run away? You know, show me. You want to run away? No, don't run away. You know, show me. Run away. Come here. Sit here. What are you saying? Wait. Guys, come on, please, nice. They are not coming on. It's me is coming on, not you. Guys, come on. They are coming on to me, not to you. It's okay. People. Bro, it's You ain't got it. Hey. Guys, welcome, please support them. Naso? Yes, I want to play a game with you. This is a game. Fake game. Why? You know, show me. You show. You support. You show you. Show you in. You come to show me. Show me what? You know, show me. Okay. Show me. Okay, you. Okay, you. Hey, it's not my friend dan. Guys, ngicela nenze njalo. Kanti lento zohamba zifike kubani? Meli baba. Isikhathi.
34, 32. Kuwe lapho angibona. Manje izoma sesiphele isikhathi stop. Oh, okay. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Una 3. Guys, come on, let's go. Snipe, huh? Snipe. Snipe. Right, but snipe la. Snipe. Way. 3, 2, 1, 0. The winner is Zulu Amalandela. Yebo. Po. Guys, ngiyabonga shem. Nazi nangenza umuntu. Thank you Come so on. much. Usufuna ukubiza ezakho. Go. Angisayidlaleni igame. Go nawe. Hawu. Kuthaka khaya. Go nawe. Phuma la, phum. Igama lika Jesu. Fire. Out. Phum. Moya bubi. Phum. Khalale. Phuma, guys ngicane imkhiphele manje, ngiphuma mkhipheni. Uzinge-exam mina guys. Manje bese no fish. Phuma, akaphume. No fish ini nale. Phuma. You come, my captain available. Hey, Captain Rebecca, phuma. Asiyifune enye game. Sesi right now. Sigile, sadla izwe lenu. Out man. I don't want a rematch, baba. Go. Come on. Go. Sungizela necoke. No. You loser. Go. Akaphume. Kwe. Nazo out. Guys, ngiyabonga. Oh, bese ngizomuthi. Yo, ngiyabonga guys. Ijama ngiyazi kodwa usuvele wenza i-comedy theater hayibo. Ngiyabonga guys. Ngizongena nje since ngene vaba uzongena. Oh when weba. Ngizongena guys ifika ngiyafunda chess. Oh, nazi nangisiza. Mkani ukudlala into kanje. Umuntu uyayivelela kodwa mase uyam accepta ke emva lokho ngingenza kanixoxe like video call mase kodwa ngenze uphesa match mase ngiyadlala ke Paradise ngichazela iGreek theater check kulama comments ngoba usefubuya Sizophuca ifoni ke, mawuphuca ama likes konke. Yakuscam straight. utheni ngeGreek theater Baphinda bhale nkosiyami besingeke. Theater. Yay! Theater include tragedy, comedy. Serious? Ngibona la. Kodwa ngazi ukuthi wachaza ukuthini. Oh, ama actors involve omabili ama gender. Nginamanga hayi omabili ama gender ama males kuphela. Males kuphela. Ngama roles bethu Ama males kuphela. Maroman. like Hey, pirates emva kwami. Jake and the Neverland Pirates and me, yo! Captain Hook. Hey, boy, we have a lot of things that Where are you going? No, guys, I need to go. I'm getting preparing. And me! Dum, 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 dum. Captain Hook. Wazi wagana nenceke edumile lo bhuti. Ubani uganile? Oh, wazi wafana nenceke edumile. Ubani? Ugift? Ubani nenceke edumile? Yeah! Hawe ma! Labantu belona. Hawe ma!
Befaka nje. Kahle angiyibonanga. Angiyibonanga. Zayibona video la. Angiyibonanga. Ubone nevideo. Asibonile. Hayi, ube kakhulu. Busilandele ividiyo ngaphela isizwe lamahebeni. Dlala mngeke. Avete khona TikTok yethu. Iyavela. Ikhona nje TikTok. Vela, zanele. Mo scroll uhlangana nayo. Thiwa incikezo lonke. Me gift. Hayi ngipisa mina ngipisa inceke. Kodwa ngani? Ngaphula nje. Uzodloka isandla. Ubukephi yena ngalela ngale ncebo. Yes. Where were you? Buke. Mina the video rise. Unama. Kumele kubena the video rise. Cela ubufakazi bokuthi ubula wazi khona. You are the one who did the things. Ivela TikTok lonke leyo. Ngibona Facebook. Manje Facebook base. Oh, best. Manje ngicela ukuthi fine wena.